yayingaphumi kulomnyama lo. Kusho ukuthi njengoba sasiyisihlanu khona indoda eyayingiyesibili yona kulayini wasePantingene. Kodwa le ndoda lena khona kwayixwayisayo ngoba yahlebela yathi ake kungene omunye esikhaleni sayo. Mayisengenile le ndoda lena yesibili khona umfazi womlungu lapha noyelokhu ehlupha nje ngesingisi athi Dr. Phipps, come to the fore please. Lamazwi lana engangeni kahle kule ndoda lena ngiyabona yayingayanga esikoleni. Ibisithi le ndoda webafowethu niyazi imbiza ziyasebenza, mina ngiyahamba manje ngifuna ukubuyela ekhaya ngiyochatha ngeke ngihlalela ngoba njalo mangena indoda la khona into eshoyo lomfazi womlungu echaza nje lonke iqiniso ukuthi amadoda enziwani. Ingene enye indoda yesithathu ithi mayingena bese ephinde lomfazi womlungu Dr. Phipps come to the fore please. Athi uzwileke ngimtshelile ngathi lo mfazi usho kahle athi khona indoda esifile khona indoda esifile asigodukeni yabele yabaleka le ndoda ngoba kwakuyinto esemhlabeni kodwa lapha ezulwini awukwazi ukubaleka. uNkulunkulu mayesekuthumile usuke sekuthumile futhi akahlali phansi nawe athi nakho engikuthuma khona. Kungenzeka ukuthi ngokukhuluma kwakho ulahlwe, kwenzeke futhi ukuthi ngokukhuluma kwakho ukhulume lokho uNkulunkulu abefisa ukuthi ukunika abantwana bakhe ngoba beze kuyena ayibonga inkosi abezile komunye umuntu. Ake ngikhonge ngilosi sihlabelele 108. Ngingathengwa ngubani ngingathengwa
Ngiyabonga abantwana benkosi. uNkulunkulu ulalela ukuhlabelela kwabantwana bakhe abamthandayo. Alalele ngoba uNkulunkulu ayikho into ayithanda njengento enothando phakathi. Uyalimala uNkulunkulu, linyazwa into encane kabi. Ungaboni wena ingakho kufanele sibe sikhumbuzane lapha ukuthi uNkulunkulu ubani futhi ungakanani. Khona umfundisi obelapha izolo wayithi mayimchaza uNkulunkulu athi wena Nkosi unamandla, abuyathi wena ungumlilo mawuqeda izono. Ayibonge Nkosi. Uma sonke bekungenzeka ukuthi siyavumelana ukuthi uNkulunkulu unamandla, bese ngeke sakwenza lokho esikwenzayo. Ziningi kakhulu izinto esizenzayo uNkulunkulu angayithandi, kodwa ngoba umusa wakho uhlezi phakade sizombona ehlezi nathi la.
kanti akusekhona ukuthi uNkulunkulu uyathokoza ngathi. Bekufanele ukuthi njengoba uNkulunkulu esesithandile wasipha umusa ukuthi ngosuku oluthile siyahamba uhambo luye entabeni eyingcwele. Bekufanele siqale sazi ukuthi uNkulunkulu yena ubani. Ngoba kungenzeka ukuthi sibe sikhohle, asikhumbuzane abantwana benkosi. Awungisize ngencwadi Izenzo 28 uqala evesini lokuqala ngicabanga uyogcina kulesihlanu. Kungenzeka ngoba uNkulunkulu ngendlela anomusa ngayo akafuni nathi. Yiwo lo musa lonodala ukuthi thina sibese sithatha ithuba lokubona noma siyibone singcono kunaye. uNkulunkulu njalo mangabe ezobhala umhlangano akakhohlwa ukuveza ukuthi akeneme. Noma ngagcine ukongile umhlangano washo ukuthi umhlangano muhle nakho konke lokhu, kodwa usuke ngakubali wena. Mhlawumbe usuke ngangibali mina, usuke bala abantwana bakhe abazinikelile ngothando bakwazi ukuthi bayigcine yonke imiyalelo lena bikade ibekile phambi kwabo. Amen. Izenzo 28 ibese lokuqala. Wathi sebesindile. uNkulunkulu lapha ukhuluma ngompostoli uPaul uthi kwathi esesindile nalabayihamba nabo Bazi ukuthi isiqhingi sithiwa iMelita. babe sesiqhingini abaya kusona ukuthiwa iMelita. Le ncwadi lena ngiyifunda ngoba kwenzekile izulu nabaliphelezelayo bahamba baya ezweni elithile, bafike bahlala kuleli izwe, kodwa uPaul yena waye eMelita, kodwa uNkulunkulu waye eSwazini. Ayibonge Nkosi. Abasezweni Abantu bakhona kuleli yazwe basiphatha ngomusa omkhulu. baphatha kahle amaNazaretha ngomusa omkhulu. Babasa umlilo. Babasa umlilo. Basamukela sonke. Bamukela wonke nje umuntu oyiNazaretha wayihambe nonyazi. Ngokuba lina umakhaza. Banemukela ngezandla ezifudumele ngoba nifikile ezweni labo. uPaula esecathathile isifingo lezinkuni. uPaula esecakathile isifingo seyinkuni. Uma uNkulunkulu eseqala esekhuluma ngento ayizele eSwazini, ebezibekile emlilweni waphuma inyoka ngokufudumala. uNkulunkulu eseseSwazini kunabantu abakhathazekayo, bakhona nabaphumela ubala ukuthi hayi akuhambi kahle, bakhombisa ukungamthandi. Yanamathela esandleni sakhe. Yaqondana ngqo yakhuluma amazwi engiwakhulume la, bekhuluma beqondise enkosini yamaNazaretha. Verse 4. Abasezweni sebebonile isilwane sijika esandleni sakhe. Abantu babelindele ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu esihamba naye unyazi lwezulu luzophendula ngendlela elizophendula ngayo, noma luzolwa noma lizokwenza njani. Bakhuluma bodwa bathi, uPaula babeqonise uPaula la qhubeka, impela lo muntu ungumbulali. umuntu mangabe sehlasela uNkulunkulu usebenzisa noma yimapha amagama. Ayibongo Noma esindile elwandle. qhubeka baba. Impindiso ayivumi ukuba aphile. Babecabanga bona ukuthi uma bekhuluma ngonyazi lokho ababekhuluma
kwakuyinto mhlambe angeke uNkulunkulu akwazi ukuyiphendula. Verse 5. Kepha wasikela isilwane emlilweni. uNkulunkulu wakhuluma kanye wathi kube igwala bengizohamba. Kodwa ngoba nguNkulunkulu angihambanga ngihlezi la eSwazini ngoba engikuzele eSwazini ngiyakwazi ayibonkosi. Engezwe waqala. Kepha babheka bathi uza kuvuvuka. Apostolo Paulo becabanga ukuthi inyoka nje imlumile nje uzovuvuka. Kodwa uNkulunkulu ngoba babesho lokho ababekusho babecabanga ukuthi uzodinwa. Nokuba uzokuwa phansi afe khona lapho. Noma uzobaleka uNkulunkulu ashinta ayenza ngoba babesabisa. Sebebhekile isikhathi eside. Bebona kungamfikeli ingozi. Baphendula bathi unguThixo. Ilokho ke okwenziwa uNyazi abantu baseSwazini sikhulunywe konke okwakhulunywa bazobavela nalabo abenza izinto ezazingafanele. Bathi impela uNyazi uNkulunkulu nangonyaka ozayo siyalifuna ayibonkosi. Mhlawumbe befanele simazi uNkulunkulu thuba. Masikhuluma ngomlilo sikhuluma ngani? Uma ubasa umlilo ekhaya lakho ubasa umlilo unezinto ezenzakalayo emlilweni. Okokuqala nje la kuba khona intuthu evele ibheke phezulu singayazi ishonaphi. Kunjalo nasemathempelini sinabo abantu abanjalo ukuthi masekhishwe iyalo nezeluleko abantu sebetshelwa ngemithetho athi umuntu ngiyahamba mina. Sesoze simone ngoJanuary nangoJuly ahamba nyamalala njengentuthu lenesuku ibasumlilo laphana ehamba ingaphindi kuye. Mawukubeka ubasa umlilo uqhubeka ukukhulunywa iyalo inhlasuthu beyalo mama kuyalo wonke umuntu. Emlilweni ke qhashi inhlansi zihambe zishonele la ehlanga zamshisa. Kunabantu lapha abaphuma behamba emathempelini ngamathempeli umuntu asukelela thempeli ayekelela thempeli sibabiza ukuthi zinhlansi zesonto lezo ngoba zibalekela izeluleko ayibonkosi. Ayibuyi kuyele emuva hamba njalo umuntu uyaqhasha ngoba umlilo uyashisa. Sikhuluma ngoNyazi ayibonkosi. Bese kuba khona maqhubeka nomlilo. Masushisa kakhulu umlilo. Kodwa ibanyana zayiphume kwesensikhathi kuphume inkume noma kuphume yona inyoka iqonde ngqo. Kobe basumlilo yobalekwa lapha emlilweni ngoba iyahlasela. Sikhuluma ngabantu ukuthi makukhulunywa la bese besebenzisa kabi igama loNyazi. Athi umuntu mina angendaba nomfundisi angendaba nomshumana angendaba nomvangeli mina ngayo uNyazini mina ngophe ngilitshele. Khona abantu abakwazi ukutshela uNkulunkulu. uNkulunkulu akatshelwa. Uyena uNkulunkulu ositshelayo ayibonkosi. Khona abantu la abathi makeshiswa umlilo ethempelini umuntu avele athi hayi akusekhona ke lokho. Mina ngizoqonda ngqo kubaba engimtshela ubani lo yakuyena. Khona lezi inkuni lezi ongawubasa umlilo kusukela ekuseni zigcina ngokuba bomvu ekupheleni kosuku ubusibona sezimnyama uma umlilo ungasekho. Sithi sikhuluma izeluleko ethempelini kube kukhona abantu inhliziyo zabo seyivutha umlilo athi yabona ke yayenzeka lento kuleli ibandla athi uyabona nje lento ayishoyo lona yikho. Zinkuni zesonto lezi amalahle esonto awuhlale khona ngoba kunomlilo ushembe kufanele sibe khona ke lezi zinto. Masuba sewuqeda umlilo yekusayile yanto enhle ethambile engenamsindo ukuthi noma umndeni uxabene bese kuthiwa ukhumelane leyo nto salomnotho omhlophe. Yilama Nazaretha ke ahamba noNyazi yize zishisa izeluleko neziyalo isuke iqhamuke enkosini kodwa bathi thina sophela khona la ibonkosi. Amen. Njalo mfundisi uthi ushembe umlilo
mhlambe wena uboni ikithi yasezulwini angigcobi akhulume nje lokho uthanda nathi angigcobi masingafaka isandla sakhe ephaketheni ngeke isuthola ushintsho wasekumbini amagama asemaningi ngathi ushintshiwe wasetaxini owaphetheyo wena kodwa uthe usheba kagcobi ayothatha ephaketheni lakho ukuze kube nini amagama wena masufika emathempelini athile abashumayeli abaselutho sekhona into asisuthi lapha yana esithi nangu mfundisi usefikile nangu ngalo usefikile ngoba iyazi ukuthi hayi uphethe ushintsho wasekhumbile phaketheni ayibona Nkosi kunento ebuhlungu kabi mhlambe siyaya kulona idatha lelo lifunayo ngoba sowaba nedatha ake siqale ngapha silungise ngala phela siyinhlanganweni uqalele siye sesilungile sesibumbelana ngenhliziyo hayi ungayibeki ingubo eboxini ngoba kuthiwa ngelinye ilanga uyogcotshwa uvalile uNkulunkulu ayibonge Nkosi iyahlupha ingubo mayilapha iyaluzisa yibona angazi ukuthi ngithini kodwa iyahlupha ayibonge Nkosi ayahlupha babe khona lokho ukuthi wena ube nengubo ungakamenyezwe eparadise kwenziwa yini khona lokho kwenziwa yini lona okukeleleyo nto leyo wathathephi lamandla uthi umfundisi wena Nkosi unamandla uyaphuca noshemba amandla sesizomephuca simephucela ngoba into yakhe yasezulwini le ngicabanga ukuthi ihlabelelo 241 verse ulayini wokuqala nje lapha phezulu uthi Nkosi ndodana kathi ukhala umama owayefika enkosini ilanga lamalanga uthi Nkosi ndodana kaThixo ukhombisa ngokusobala ukuthi ushemba wasezulwini ayibonge Nkosi akalokho ngeshona lelo mama eshona le wavele washo thala la Inkosi la masipala sesihlabelelo sasihlabelela namhlanje kodwa wena uyaphika ukuthi ushemba uNkulunkulu uphika kanjani sesihlabelelo sikutshela asiye entabeni bantwana beNkosi sizilungisile ake sivume namhlanje ngelinye ilanga ubaba ongizalayo uthi ngo1945 inkosi isemdletsheni ayingangabikho 1945 ngangabikho uthi ubaba bathi ubaba akabanga nenhlanhla ukuba yiNazaretha kodwa waba nayo inhlanhla yokuwathanda amaNazaretha ngoba ngathi mina mangiphendwe ngo1997 izolo lokho ngesikhathi sothini inkosi makhosi bathi ubaba usufike enkolweni yangempela uthi bathi ngo1945 inkosi ilanga yothiwa baba wahlala kwanibela ngale bayaza bangapha kwaZulu ngakho ke kwakuseduze ukuthi mangabe inkosi lapha yana aye naye ayibona uthi yamxoxela inkosi ilanga yathi yayamxoxela yakhuluma eparadise yathawu unomama la oshiye umlilo uvutha ekhaya uthi babukana bonke yayisithi inkosi fundisi anihambe nalo mama niyocisha umlilo uyahlupha umlilo lapha ekhaya bahamba nomfundisi baba ke wayengamazi nalo mfundisi kodwa nje uyayixoxa ke indaba uthi bathi mabeya lapha bafika umlilo ungekho babheka yonke indawo bangena zonke indawo waze baya ngisho naseziko bafike babuka wawungekho umlilo ocishiwe kuze kwafakwa ngisho amanzi babuyele emuva bathi inkosi ilanga yasho kwesibili yathi ngithemba locisha umlilo uyavutha umlilo lapha ya aphindela ayabawona umlilo babona hayi kulokhu hayi ngathi inkosi igejile bathe mabefika wathi akunemfundisi nibona ngamehla semhlabeni hambani ke manje nizothi manifika nizobona umlilo nisekude
bahamba bathi bese kude nanti idelfuthi selibomvu. Bafike bacisha basebebuyela enkosini ithi anobona ngumlilo bathi siwubonile. Uthi kwenziwe yini? Yingoba umama uthe ngesikhathi esecisha umlilo wakhipha idelfuthi wabeka lapha la. Wayesethela amanzi eziko wacisha lo mlilo la wasala lo waya. Njengoba nakuwena usele enhlizweni yakho. Nasenhlizweni yakho usele umlilo. Kodwa ngalo January kusame kodwa baba ngabenza umusa ngicotshwe nje nami. Ubani wena uzogcotshwa? Uyakwazi ukugcotshwa ukuthi usho uthini? Akulalo la nama usugcotshiwe awulali uyasebenza usebenzele ushenda yibonkosi. Amen. Awuvele nje ulale. Wobuza abantu abahamba nenkosi. Mama simbuza ukuthi ulala ama-hour mangaki ngeke akutshele ngoba not to not. Maye nenhlanhla yokulala uyalala ngalelo langa. Manje baba yakufuna kuyasetshenzwa lapha. Awuzele ukuthi sizophakama lapha sibonakala ukuthi singobani thina. Mawuseza ngalokho khohlamba neyami. Hayibo awasusa lamapleke ethuna esemabhoxini. Phela lengoma ugcina mayigqokanga soyibeke ebhoxini lakho mhlawumbe emhlabeni. Ngoba siyakwazi ukuthi unayo. Kanti yathenga ifihliwe yini? Akuyona phela imana. Wayithenga uyazi ukuyithengelana. Asilaleleni izwi bantwana benkosi ayibonge inkosi. Sindozana ekhazi yalina. Silibulelani ibandla. Kabusuku silibulelani ibandla. Ubani wasifundisa leli gama elithi uzomnikana? Elaze lali igama lifanele ikholo leli gama lokuthi uzomnikana. Hayi nkosazana. Ngoba unayo imali yokuya emhlanganweni. Mina nginayo imali uzomnikana. Usufuna ukuthatha ingqondo kaNkulunkulu ngokuthi wena unento lona kanayo. Yakhona okufanele ngabe siyakwenza leli bandla lokho. Siyongena emsebenzini lapha yana ufuna ukungena kwamasipala. Khona uzobuza ukuthi uzomnikana. Ukuze ungene kwamasipala. Hayi. Wena uyiNazaretha wenza leyo nto. Uma usebenza leli gama ukuthi uzomnikani angazi ukuthi uyofika uthini kushembe. Ngoba leli gama lidwela ukungcola. Ludiliza ngishimizi yabantu. Simele ukuthi silunge ukuze siye kahle enkabeni. Sifuna ukuthi ubaba ahluleke ukuphatha inkonzo. Athile ngokebonga njengathi ukuthi kwenze njani namhlanje. Ngoba senze kahle. uNkulunkulu esaphatha inkonzo ake sesiyala kusho ukuthi khona lapho senzanga kahle khona. Singajabula nje masibuya lapha sithi hayi siyitholile ibusiso. uNkulunkulu afika athi inkosi inibusise. Hayi ibusisa ikhiphile zibhambe kuwena sibuyele emuva aphinde ngoba wasezulwini athi inkosi inibusise zibhambe azasho kathathu inkosi inibusise lithi uNkulunkulu uzophinde kathathu kanti ayibhamba lapha kuwena. Unina uNkulunkulu phela athi mangabe ehlezi akathi hayi ngishiya befundisi nabavangeli nabashumayeli ake ngihambe ngiye lapha komama athi uyahlala komama uthi akabuye ezingapha kwiklasi uthi ngoba kumnandi ayisekho lento emhlupha uNkulunkulu. Awuzalinda izinto zalapha ekhaya wona. Uyazi kukhona umuntu okahlula zahlule ngisho nawo umthandazo ka4 ekuseni ahlule umthandazo ka6 ntambama. Hayi bakhona bawumthandazela. Le mthandazo iyaphilisa. 2020 ngesikhathi seCovid ngoJune khona insizwa i-security lapha ngasemgwaqweni N2 shiyani ngokusuze waphela lo mgwaqo ukuthathe 16 years wakhiwa. 2020 ngesikhathi seCovid impela ngabo4 ekuseni kufika igebengu zize kulona ogadile la. Abese ibona kune ibhamu eziphetha bese yabaleka.
yongena etruckini. Athi mayingena etruckini abona ukuthi hayi mhlawumbe zisizwile isibhalo ngesikhathi esibhalo. Kungcono afonele umphathi wakhe. Ngenhlanhla umphathi wakhe uyiNazaretha. Uthe ngesikhathi uyabona bayibona ifoni ikhanyisa. Base beqonda khona. Bafike bamshaya esiphongweni. Hayi mina ningabuke sami isiphongo asinayo ingozi esibhamu. Bafike bamshaya. Walala khona lapha. Esenibonela umphathi wakhe wasizwa isibhamu siqhuma. Wawasathi uyaphendula uyakhuluma asakhulumeki. Silele ingane umuntu ibheke phezulu. Umphathi wakhe wayesekona fonela amaphoyisa asemhlanje waseStenga ngoba le ndawo ipartner ndawo. Afika nelokoza ilokho kunye le rescue ambulance. Persilahleke uyabona nawe. Ifike ke le ambulance nayo la. Bathi babengena. Bacinga bese belibona iloli elife windscreen ngaphambili. Bese behamba bonke baya khona. Lo muntu ududule kabi isiphongweni inhlamvu ingenela. Bathi babemthinta bamthola uyaphila. Bese bethi hayi kuzokwenziwa njani? Kuthiwa yakaqukule. Omncongasiwe eICU. Mabethi bayamqukula. Lisale phansi ikepisi nobuchopho. Ngoba bamkhayela lapha inhlamvu yaphuma ngemuva. Sale kanjalo ikepisi nobuchopho. Bamthatha bamse esibhedlela. Yeye esibhedlela. Umphathi wakhe lona belapha ya. Afonele mina mshumayeli ngicela ukuthi sihambe siyobika kubaba ukuthi sicelele lensizwa kwaMkhwanazi ukuthi ayiphile. Ngithi mina kodwa ubuchopho buphumile. Ade ubuchopho busale khona etruckini nasekepisini. Ngithi manje sothini kubaba? Athi awuyacela. Ushamba uzomphilisa. Ngithi mina ngingena lapha yana. iCovid ngena abantu abawu50 kuphela. Sizohambela ubala athi kulungile noma singahambela ubala kulungile mshumayeli asami. Ngibona uyangehlula. Bere ithayile ngizomkhombisa lo ngizowushiya uNazaretha ngoba ngeke ngingene ngawufakanga uNazaretha lapha. Ngisabe ukuyobika kubaba ukuthi ngizobika ngithini umuntu ubuchopho busale phansi elulini. Bathi mefika la awuzimthathe lezi insizwa zazikhona njengoba ngisho ukuthi kuyasetshenzwa lapha ezulwini akuhleziwe phansi. Bamthatha abashumayeli bathi awuzophila lo. Ngithi mina hayibo. Mayisephuma lapha ngithi bathina athi abashumayeli bathe uzophila ngithi kodwa ubuchopho bona uzophila. Athi awuzophila ngoba kusho njalo. Tshela mina ngumshumayeli ngoba angikholwa ukuthi uNkulunkulu angamvusa umuntu ubuchopho busale phansi. Yena lo muntu lapha ahlale lapha nesibhedlela ngosuku lika8 aphaphame ICU. Athi uzani la ubiza noma ubani ngoba ushambe mase kukhona into enhla kwenzele yona uyasangana ekhanda. Wathi uzani la nginitshela. Wathi niyazi ukwenzekeleni kumina. Wathi yabona ngesikhathi ngilapha emsebenzini ngisebenza. Ngathi ngesikhathi ngibhaleka ngithi ngiyongena elolini zangibona igebengu. Uthi ngathatha unyazi phezulu la ngiphosa esihlalweni sangaphambili. Uthi awu ngathi ngibona la akusangibuyakeni umphathi wakho. Ngimpike ethandaza ezomthandazo ka4. Ngase ngiyasuka mina ngithi ngeke ngoba umntana umsathandaza isite isele yodwa lapha yana angabe ngogadi site. Uthi lesi sikhathi aphikisane nazo lezigebengu. Uthi asefika unyazi lwezulu athi bashesha labantu. Uthi la seshaya windscreen. Uthi la ishaya ngomunwe. Uthi la selithi esibhanyeni inhlamba ingeni la ekhomba phakathi nesipho. Mawumbona uMorgan eshaya izinto zakhe ngeminwe. Kuthiwa unyazi balenze njalo ludansisa inhlamvu ekhanda lalendoda. Ihamba kancane inhlamvu athi uzolimaza nomthambo. Uthi nalikhuluma. Uthi nakungithule. Uthi lasithi akeyime kancane inhlamvu. Ngifake lokhu izivimbelo lapha ekhanda. Ikhanda lakho ngilenza 4 room.
wabamba baba paka la ikhanda walenza 4 room ngoba khona amadoda no 4 room nje engenziwe muntu uthi kuthema bese kunjalo wayesethi ke hamba ngapha ke cishe ngakhambisa ngeside le wrong yabona lela iside lesinxele linemizwa ungeke uphinde ukwazi ukuhamba nokukhuluma wayithikisa wayisa ngapha eside lesidla wayesiyovaleleka kuleli kamela lisekugcineni ngalesifundo wayeseshanga umuntu basebuyawo ubuchopho wasethi ngizobeka lapha ekepisini lobuchopho ngoba ke bisaphinde bisebenze thina shembe sesizofaka ubuchopho bomoya imemory yakhe izobuya njengeselfoni ayibongi Nkosi uthi njengoba ningibona kukhuluma umuntu onembobo la ushamba usefake ubuchopho bomoya izayonzana zithi wakhipha inhliziyo elitshe wafaka inhliziyo kamoya zimane ziyashusha nangu uNkulunkulu ngapha ayibongi Nkosi uthi uzohamba mntanami akuzubonakala ukuthi ube wakhinyabezeka uthi sengizokukhipha-ke manje lapha esibhedlela wamkhipha ngempela mthotho wamsala namhlanje uma ngikhuluma nawe iyasebenza le ndoda ashodi indawo umuntu osekwazi nokweshela uyasebenza le ndoda ngisho ukuthi-ke bantwana benkosi unamandla wena Nkosi unamandla othina lamandla esesizibona sinawo namhlanje swathathaphi ithi into yasezulwini isonto lokuqala ku-October ushambe mawukade wawucela into yicele musukumjaha mlinde wena akhula ngaleza ikhathi intombi sashela 20 years ukanisugana isalukazi phela lo 28 adu usekela uyalinda nalapha ekhaya mangabe ngifika uthi ubaba laba futhi waphathelile sengiyesaba ukusho ngoba ngisaba lo yamini umhlambe wona uzosho uthi hayi ngaphathele khona Nkosi wakho sisi ngathi mina ayasebusisiwe uthavule ngawavula wabusisiwe wathetha akathethisi mina thethisa inkosazana kodwa ayikho lapha inkosazana ushisa akathethisi yona inkosazana uthethisa idimoni lele libambe lento lena eqalele ngabe ubaba uyifaka kulamafutha thema isenginile ubaba sengichazele ngathi ingane zami 2019 ayisebenzi enenye isize yangena nazi idakamizwa entombazana yasho kancane nje into yasezulwini nathi Inkosi ikubusise ngisho ngesonto lokuqala mina kulokhozi ku-October uthasontweni lesibili ku-October enye yamadodakazi ami yathola ucingo silwazi nokuthi liqhamuka kuphi ludozo osebenza alusho idozo kwenza interview ngoba ushamba kayenzisa interview masingekho isidingo uphetheyo wena uNkulunkulu namandla wena unamandla ngempela singamane sizenzele nje sikwenzayo bese nje uthothwa yileli gama elithi ngoba umusa wakho umiphakade ngaloba lokho ngaba sisekho sonke ngoba khona munye ongenalo icashazi lakhe yona-ke leli cashazi engizothi aphume kuwena asithi siye entabeni libe lingasekho iphike isebenze le ngane ihole usebenzisiwe hola ngolesihlanu ngolesine ibuye ngaleli linye isonto kulizwe le engithe kuwe size yangena nazi idakamizwa ngoba ushamba kathanga mayikhipha isibusiso lapha esehlana ngoba nje idakamizwa ngeke usithole isibusiso usinika noma ubani ayibongi Nkosi ihamba yosebenza lo kodwa wena ngeke usebenze lapha asikunikeze nje i-office lakho la uzosebenza khona kube wena ozobheka bonke laba bantu ayibongi Nkosi ngo-October ngikubaba yikho lokho engikhuluma ngakho manje wasebenza nalo inkinga sakhohlwa thina njengabazali bakho ukuthi sitshela abaqashi bakho ukuthi
hayi ningamniki imali la kungcono noholele thina kusebenzela khole thina ngoba wathi ngela ngahola ngalo wavele wanyamalala washiya kanjalo kwalo msebenzi unyazi lezulu usebenzile limbikile umsebenzi sakungatheka wanyamalala uzobheka ngolesibili thema esebeka ngolesibili usho khona njalo uthi hayi unyazi ninginikile lo msebenzi ngeke ngiqoshe mina wabuyela emsebenzini uthema iphiyathu awulabli girl are you back babemthatha bembona ayibonga inkosi ngikhuluma ngoNkulunkulu namandla hayi kana wakho wena uthandaza kuze kuphela iminyaka babemthatha isebenza laphinda futhi usuku lokuhola wayiphinda lento yakhe wahamba nyamalala kathi ngomsombuluko wathi ngemsebenzini engawunikwa unyazi waphindela uthe mefika laphana kwathi what is your problem just forget about lezi zinto lezi come back wena siyakuthanda ayibonga inkosi wasebenza basekeda ke simfinye simnikeze imali encane bamnikeza imali encane ngoba bethi benzela ukuthange weqa okwesithathu yabo ukuthi ushambe yabekezela awungane yami kodwa udlalelana nabelungu hayi mina ngizophindela ngoba umsebenzi ngawunika ushembe uthe mathi uyaphindela waphathiwa wena ufuna umsebenzi go back hambe uyophuza ayibonga inkosi ushembe usomsebenzile wakhe umsebenzi yalinda izinto la ekhaya bantwana benkosi ake singamdumaza uNkulunkulu ake singazenzi lezi zinto uNkulunkulu lezi zinto uNkulunkulu akhala ngazo ukuthi azifuneki leli bandla ayibo akungagangwa ngamakhosazana akungagangwa ngentethelelo ndalisutha ke nikiyeke lokho uNkulunkulu uyithanda kabi intethelelo futhi yenza izinto ezinkulu uma uNkulunkulu enikeza ithuba lokuthi laba bantu bathatheni mina ngifuna nje noma abawu8 nje angeza noma bona lapha baba ngoba basoke babuke mina bese bethi uzowenzani u8 uvele u8 nawe osizwe nomhlaba shembo incela ilamazo obunginike wona baba siyacela nkosizwe nomhlaba semhlabeni ukona sona noma ngasiphi isikhathi sicela uNkulunkulu ukhulume nezinhliziyo zethu akuthi masiya kulo mhlangano wakho ingcwele shembo ingcwele siye siphelele singone nkosizwe nomhlaba sengibuyisele esihlalweni sasezulwini amen izwi ke lasezulwini elithe siyobala ngesihlabelelo 76 umshumayeli uNdlovu welato wakhona lapha ekhaya uyena oyosola ngaleso sihlabelelo inkosi yombusisa siyocela ukuthi obaba befundisi benkosi basicelele isibusiso ezulwini amen Nkosi busisa ukuqa kwabancane